Hawu. Mhlamba abanye benu guys niyamazi aniqali nokumbona ngenambona nje somewhere yebo. Please introduce yourself kuma viewers wethu ukuthi wena ubani wakwabani and bozoyenzani la namhlanje. Mina igama lami Siyabonga Nkosi. Maripola le disc obvious bangibiza Keeper Miss. Plome Foslorus. Yazi siphila ngedisc thina. Okay. So manje keeper kancane ne ungichazela ukuthi yini into elakenza ukuthi ukhethe ukudlala ibhola. Ibhola mfethu ngikhule nayo. Khule ndoda ngidlala ibhola. So manje ndoda ibhola fana ngiyapana umuntu obheka ama drugs nje. Ebholweni kahle kahle. So ibhola into ecela sidlala especially makwama weekend. Yabona bedlala ama league na izolo. Maka sikwazile nokufika fandaka. Ngicabanga ibhola yabo. Yeah. So kancane nje fast ushayela ipyramid yamateam okhe wawadlalela up until manje. Oh mina ngicela ukudlala ibhola especially ku professional side. Ngicela ku Cosmos ku Africa at the age of 17 ngadlala ku Sikhukhune ngavaya ngaye Dubai ngaba ne offer party ngabona ukuthi ayasingidlalela eSouth Africa njengoba ngidlala ku Sikhukhune ngathola loan ku Kazrick ngathola loan ku Venda kwaba ukuthi ngiya ku Highbury ngadlala ku Gomora sayipromote isigomora njobe ku NFT manje yeah so ngidlalile so igame yakho namhlanje uyithola injani vele team yakhe perform kanjani yeah amajita sele safika late amajita washaya 5 ngapha vele nathi vele abanye bethu vele bedlala izolo league vele sikhathele vele nomjakajaka umtshitsi endoda ka 20 minutes ishayile 1 nami at least ngithashile into ebalekile ukuthasha yazi inqanya udisc mfethu yeah so wena as umuntu odlala ibhola how would you like to be remembered ayifethu mina kahle unabele kahle abantu bahlale bangikhumbula ngihlale ngidlala week in week out ndoda ngibuyele ku professional ngidlala ibhola ndoda yabona intwana ndoda sadlala ndoda week in week out ndoda uMachizi kuma Pirates mfethu nathi ndoda unudlala ndoda sintsembu unini idlala mfethu ngithola so game ndoda week in week out abantu abazongibona week in week out ayabangikhohlwa mfethu okaqala bangikhumbula Keeper Messi yabo so ngeke bangikhohlwa abantu ngidlala ngeke yabo. So i-pressure wena uyihandlela kanjani? I-pressure mina ngiyihandlela ukuthi during the week ngibamba i-gym khohlwe ezinye izinto ngidlala ibhola yabo khohlwe ezinye izinto phela manje udlala ibhola ndoda uyakhohlwa ndoda nokuthi ndoda ogolota nomashonisa ndoda or iningando uyakhohlwa inkinga zakho zonke after ke wabona ama sezibuyile zonke